khona manjalo isigodi South Africa umholi uNkulunkulu. Wengane kwethu uhleleleni ungangena kule channel ethe yonqa phambili umkhanya kude TV ephethe izindaba ezishisayo lapha nawe wengane kwethu. Ayanda msweli ukhozi FM okade enza uhlelo lapha lwe ebika ngokwenzeka emgwaqweni lapha nawe wengane kwethu. Khumbula ukuthi kuke kwazwakala lapha izinsolo zokuthi lapha umisiwe lapha emsakazweni lapha nawe wengane kwethu. Kodwa okwenzakala lapha ngane zethu bese eshona lapha ke kwi-page lakhe le traffic update lapha nawe wengane kwethu wayesememezela ukuthi ngomhla ka-17 bazosebenzisa uhlelo olusha lapha luchungechunge oluzokwazi ukuthi abantu bezwe ngokwenzakala emgwaqweni njengoba esamisiwe lapha nawe wengane kwethu. Ubike kanjena ke eqala ukumemezela ezemgwaqo kulolu hlelo lwakhe olwa online lapha nawe wengane kwethu. Ngale ukukhuluma kakhulu ake sithathe iclip uze ukuthi bethini umsweli. Khona manjalo isigodi South Africa umholi uNkulunkulu asixolise kakhulu ubuhiqici bube khona. Ake sethembe ukuthi ngikusuka manje kuyale sekuzosebenzeka. Asibambe nawo ushuni R21 North Neil Mapias ikhona ejamele ukuphephela thatha isibongo sakwamavundla kwalungisane ayange Home Affairs awubheke N1 North lapha aThabiri khona ingozi lapho ubheke ePitori awuna mashezi hlaba udlule njengenalithi kanti mawubheka indaba ka-N3 East phuma sePavilion bheka ngaseThekwini sihamba kancane njengentuthuko ibheke emphakathini sizwa i-hour nenkulumo. N2 South lapha ngasemngeni nakhona ishaya ngonyawo lonwabi ihamba kancane kakhulu bekezele njengoJobe kweza seBhayibhelini. Kanti indaba ka-M19 mawusuka kwaMacro uye Pine Town suka ePine Town uya kwaMacro sekuvulekile. Uyakhumbula kukwaba nesikhathi la ebekunesimo khona seyimfuno angehle ngobona nje esicapcap ngethemba lokuthi ke sizoloko sihlangana kule nkundla